Hello. Sanibona zithando zami, sanibona zithando zika Dr. Nomcebo Mthembu. Welcome to yet another Sex on Sunday. It is 6 o'clock. It's your time to be intimate with mina, Dr. Nomcebo Mthembu. Ngiyanimukela ke zithando zami as nijoina khona la ku-YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu, as nijoina ku Facebook. Even though niyazi ke nani ku Facebook, ngizosheshe nginixoshe, ngizosheshe nginishiye, but for now, I'm just preparing you to be here, but soon you must cross over. Usijoyine khona lapha ku Dr. Nomcebo Mthembu network ku YouTube. So sithando zami ke ispace senu lesi, yazini ukuthi isonto isikhathi senu enginikeza sona mina ku Dr. Nomcebo Mthembu, esingafani nalesikhathi ngisuke nginaso eredweni, ngoba lapha eredweni kunezinto engakwazi ukuzisho ngendlela nina mhlambe ningathanda ukuthi ngintshele ngazo, ngoba le i-platform yamaqiniso, le i-platform yokuthi izinto eziyinkoloze nama myths sikuthathe sikubekele, le i-platform lapho ihlanganisa khona ama hips nama lips kanye ne health nako konke kusenhlizweni yakho, uzokuvundulula ngikusize mina ngu Dr. Nomcebo Mthembu. Khumbula ke sithando sami ukuthi kule platform yenu asinyatsani, asinyazani, akekho ubukela omunye umuntu phansi, ngoba sizokhulisana kule platform. We are building strong families, strong communities, but more we are building a strong family for ingane zethu ukuze zikwazi ukuthi zikhule kulo institution le esiyakhayo khona la ku Dr. Nomcebo Mthembu network. Now kulesonto ke sithando zami zokhumbula ukuthi ngoLwesine okhosini FM bengikhuluma ngemsindo. Uyakhumbula ke umsindo otseke eyenzekayo ekameleni, mhlawumbe umbhede, mhlawumbe iheadboard iyangqubuzeke siba ngumsindo, siyakudisturb nawe manje lento ekameleni, awusenayo leya groove, usazi ukuba uactor smooth kamnandi. Nganitshela futhi ukuthi yenze njani, mhlawumbe kunoma in-laws, mhlawumbe kunezingane, indonga zithin ekhaya. Go to your podcast yami yangoLwesine ekade ngiyenza nomshengu okhosini FM, so that uzokwazi nama ins and outs, but more nama positions, ukuthi happy position engcono equieter ezokwenza ukuthi mhlambe nithi nimbambile umuntu wakho from the back, umfenda kancane, in and out, kodwa it's impactful ngoba niya connecta naye kodwa ayiwenzi lo msindo. So uzoyithola nayo ke leyo podcast khona la ku Dr. Nomcebo Mthembu network. Now, today, zithando zami, I'm going more and I'm getting more intimate, as you know. Today, ngifuna ukuhlukanisa wonke ama stages asekameleni, wonke ama stages omdavazo. Khumbula ukuthi stage sokuqala kumdavazo ile stage senkanuko. Khuluma ngenkanuko, ngikhuluma ngokulangaza, lokho sithi phecelezi desire. Sikhuluma ngakho kuqhamuka kuphi? Ukuphi nendawo emzimbeni wakho? Kubangwa yini? Kodwa ke futhi kuyenzeka yini ukuthi kuphele? Uma sekuphelile yini wena ungayenza uze ukubuyise? Mina ke ngoDr. Nomcebo Mthembu, as your navigation ngizobe ngikusiza ukuthi asibuyise leya nkanuko, leya excitement lokwakulangaza okwakukhona ku relationship yakho kusaqala. Kodwa first kumele sazi iscience yayo ukuthi kuyini kahle. So sithando zami, before we get started, hamba grab i-blanket wakho, hamba grab umuntu wakho umuthanda, hamba grab i-coffee yakho, ugrab your dark cappuccino. Uyayazi ke phela nala ama chemicals akwenza ukuthi ufile kamnandi. Kodwa uyazi namhlanje sangisambe ngifisa nje ukuthi uthole space lapho uzoba wedwa khona, ngoba ngiyafisa ukukufundisa ukuthi wena wazi ukuthi yini ekuthena on, ukuthi wazi ukuthi lento oyenzayo uma umdavazo uwenzelani, yini lesokufuna ukuyimoma nokuyithola ngokwe-feeling yemizwa kumdavazo. Namhlanje ngizokufundisa lokho, and muthanda iba wedwa sithanda sami khona uzokwazi ukuthi ube comfortable u-explore as I, Dr. Mthembu, help you to explore your body, your mind, and everything that touches your soul. Okay, so sithando zami khumbula ukuthi kumdavazo kunama stages omdavazo. Le stage sokuqala njengoba ngisisho nje ukuthi stage senkanuko nokukhala, lapho umuntu wakho umbona, mhlambe uthi umbona nje namedushuzela nje iphuma kogeza,
ukuthena umhalise, or mumbona nje emuhle isitubutubu kuhalise, or mumbona enza something yasebenza umuntu wakho mhlawumbe yakhuluma stage ukuthena on. Yini leyo nto wena ekwenza ukuthi umlangazele umuntu wakho? And lokulangazela lokhu kusuke ngakona nje ukuthi usuke umhalela phela nje umuntu wakho ukuthi ufalela ukumthinta, kodwa kusuke kuhambisana nokulangazela ukuthi uyamdinga lo muntu wakho, kunento oyizwayo ukuthi uyayifuna ngaye lo muntu ngaphakathi kwena. So besikhuluma ngaloko ke namhlanje. Khumbula ke kodwa ke ama stages umdavazo iyona lengizokhuluma ngayo kulangaza inkanuko. Masilandelwe yini istage sokuvukelwa, ngoba once umuntu wamlangazela wamhalela vele igazi liyagijima liye endaweni eziright, wena suyavukelwa. Umuntu wesifazane ubhontshisi usiyaphakama uyasukuma, amalebe akho ngaphakathi asiyaqina avuke agcwala igazi ngaphakathi, inkomo siyaqala ukuthi iba manzi, siyaqala uyarelaxa futhi ngaphakathi silungiselela ukuthi nomphambili uzongena. Konke lokho kuyizinto ezenzeka emzimbeni wakho ngesikhathi wena uvukela. Lo wesilisa naye igazi liyagijima lihambele kumphambili wakhe kuze uvuke uqine uqanse, ngoba sokuprepare labo boyithuke manje ukuthi sizohlangana lezi zombili. Now kumuntu oba nenkinga yokuthi imizwa ayikho and akasalangazi kahle, ayisadluleli lento kule stage. Mhlambe ngakubuka akuhalele upartner wakhe, kodwa asafiki lesigaba sokuthi umzimba wakhe na uvume ukuthi ngiyayifuna lento ngokwami. So lo muntu usuke nenkinga ke manje yani yenkanuko engadala ukuthi umuntu avukelwe. Okay? Then from istage sokuthi umuntu usevukeliwe, siyazi ke sonke sokwenzakalani ke, sokuyile stage ke leso enjoy itafula ke lokumnandi niyafendana ngepace oyithandayo, kuze ke vile sokufika kwisicongco ke lesi sithi uvuthondaba, bese kube stage sokugcina ke lesi senzeka kakhulu kubantu besilisa, okule stage sokuthi akakaphumule nje athathe ikhefu kancane kuze adedele ukuthi umzimba wakhe uqale phansi futhi kuze avukele uround 2 if kuukuthi uyakwazi ukuthi awenze lo round 2. Ama stage ke wonke ke lawo thina ke namhlanje sizogxila kule stage sokuqala ukuthi siyini, senze kanjani, uma sesibalekile usibuyisa kanjani. Ngoba eqaleni kusuke kulula ukuthi umuntu ngiyamthanda njena ngiyavukelwa, kodwa isikhathi sihamba ne-relationship yenu iqhubeka, mhlambe uba ne-stress ezenzakalayo empilweni yakho ezikaffectayo. Khumbula ukuthi stress senza ukuthi nemithambo yakho yegazi ibe nokuvaleka, kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi igazi alisaye lapha kwizitho zakho, then usavukelwa kalula, kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi inkanuko yakho yehle. Khumbula futhi ukuthi if kuukuthi aniconnectile kahle nopartner wakho, kunezinto ezenzekile anizixoxile nangadlula ey'ntweni ezithize, kuzoku-affecta futhi lokho ekameleni. Khumbula futhi uma kuwukuthi sinijwayelene, okay, kuyenzeka lokho ukujwayelana, nijwayelene nje nomuntu wakho, or mhlawumbe usuyakubhora umuntu wakho, nako futhi lokho kuzokwenza futhi inkanuko yakho yehle. So uyamdinga wena uDr Mthembu ukuthi akusize ukuthi uyivuse le nkanuko, kakhulukazi uma ukuthi usamthanda umuntu wakho, usafuna ukwakha naye. Namhlanje ngizobe ngikutrainer, ngikufundisa ukuthi wenza kanjani emzimbeni wakho, yini lo ufunela uzitraine ngayo wena ukuze wazi ukuthi nansi mina into engithena on, and iyona into lezo usuyixoxa nomuntu wakho, ngoba kuzokuyi-feeling lo waziyo ukuthi ufuna ukuyifila la kule relationship yakho, ngoba mhlawumbe ikhona leyo feeling wena ubungazi nje ukuthi nansi into okuyiyona engithena on kule budlelwane bami. So zithando zami, ngizoqhubeka ke ngiyabacela baka Facebook ukuthi Facebook ngizocela ukuthi umigrate umuve over, ngoba manje sizoqhubeka only nalabo abazobe benathi khona la ku YouTube. Okay, so siqhubeka ke thina la ku YouTube, khumbula zithando zami ungakhohlwa ukuthi ungisendele i-message ukuthi where you are from, ukuthi ubani, so that I can connect with you. But more ngiyafisa nje ukuthi ngizobe ngifundisa namhlanje ngenkanuko, ngoba ngiyazi iningi lenu don't even know ukuthi yini le wena ekwenza ukuthi ube turned on. So ngabe ungikhomenta ungitshela ukuthi wena yini le kwenza ukuthi ube turned on, or yini enzekayo ku relationship yakho turn off as well, ukuze mina ngikwazi ukuthi ngikutshele ukuthi ungayibuyisa kanjani leyo turn on. Now uzokhumbula ukuthi kwakumnandi kanjani ekuqaleni umuntu wakho noma umbhekile leya attraction, ube attracted kuyena, uzwa nje kunokushisa khona ngaphakathi kuwena, uzwe kunokugijima nje kwegazi elikhona ngaphakathi.
Now, into ekwenza ukuthi wena umhalele omunye umuntu akuyona into ezofana nomunye umuntu. That is why ukubona abanye bethi hawu abafanelene labantu is because into wena oyihalelayo ngeke izifane nento ehalelwa omunye umuntu. Kunomunye umuntu odonswa ohehwa ubuhle bomuntu, omunye ahehwe umzimba, omunye ahehwe indlela status nje somuntu ukuthi isho ne status esithize, ahehwe indlela umuntu aziphatha ngayo, indlela ahlonipha ngayo njalo njalo. Konke leyo nto kuyizinto ezingaphandle and izinto ezingalast. Yazi isithando sami ukuthi lokho kusuke kuyisayensi nje ne-chemistry eyenzekayo because umzimba wakho umubona lo muntu kunama-chemicals ewakhiphayo ngenxa yento ethize ekhehaya ngulowo muntu, mase wena uzwa ngathi uyamlangazela, uyamhalela. Konke lokho kuyashintsha with age, kuyashintsha nangesikhathi. So kubalulekile wena ukuthi wazi ukuthi yini le ekuyiyona eyinjongo ebaluleke kakhulu kuwena ku-relationship kuze ungathathwa ilezi zinto ezincane njengobuhle noma izinqa zomuntu ngoba zonke lezo zinto ziyashintsha. Khumbula ukuthi ekuqaleni kwama-relationship or ngesikhathi nisafensana nomuntu wakho kunale hormone le yesilisa kuthiwa i-testosterone, lokuyiyona okuyi-chemical ekuyiyona eyenza ukuthi umuntu umlangazele, eyenza ukuthi kube yiyona ezokwenza ukuthi umuntu umhalele. Na kubantu besilisa if leyo hormone yehlile izokwenza ukuthi ukhathale, ungabi ne-energy and uzibone wena ngathi nangu umuntu ngiyambona nje kodwa ngimhaleli, kanti ubangwa yona leyo hormone ngoba leyo hormone iyakwenza ukuthi ube nomdlandla futhi. So if ubona wena ngathi anginayo nje umdlandla womuntu wami, ngathola ukuthi leyo hormone leyo okuyiyona ekwenza ukuthi ube nogqozi locansi yehlile kuwena uwumuntu wesilisa. So kubalulekile ukuthi uhambe ucheck. But if usala ko-20, obviously siyazi wonke umuntu sikuyiphezulu kabi nje leyo hormone. That is why uma uno-20 wena uyashesha uvukela umuntu okuthinta kancane nje, wabona umuntu, wabuka ividiyo usuvukeliwe. Also i-round yesibili ifika ngokushesha ngoba leyo hormone iyashesha kuwena. But as usuqala usukhula sufika ko-30 uwumuntu wesilisa, leyo hormone unyaka nonyaka yehlika ngo-1%. So uyazi u-31, 32 konke ngeke kuze kufane unyaka nonyaka. Kube wesike uma sekunezistress zokuthi manje unokwa-30s uzama ukwakha umuzi, ukwakha umndeni, zonke nezistress zomsebenzi sukuya-eda-ke futhi lokho. Konke lokho kuzo-eda kwinkanuko yakho, ugcine wena ungasaphefoma kahle, ugcine ungasaphefoma ngendlela. Kanti kulo owesifazane ufe la ko-20, yebo inkanuko i-right kodwa basathukile ngaleso sikhathi engekho sure ukuthi uzomshada yini. But ngabo-30 lo wesifazane inkanuko yakhe suke sikhuphuke kakhulu ngoba iningi labo at that stage usuke siyabona ukuthi senginomuzi wami, senginey'ngane zami, senginomndeni wami. So umuntu wesifazane usuke serelaxile ngaleso stage, kanti kuwena yilapho wena sune-stress. So khumbulani-ke ukuxoxisana, ningajajani kubudlelwane uma senibona ukuthi soqala ukwenzeka lokho ngoba ungathola ukuthi i-environment nje niphila ngayo wena uwumuntu wesilisa iyakustressa kanti lo wesifazane yamrelaxisa akufune more wena. So kubalulekile ukuxoxisana ngaleso sikhathi. Khumbula-ke futhi ukuthi even if umuntu ngesikhathi umhalela umbuka wena uwumuntu wesilisa, isayensi iyasho ukuthi uma le hormone iphakamile kuwena uvukelwa ngokushesha. But also uyaheheka nje umuntu wesifazane nomunye ahehe umuntu wesifazane, kakhulukazi isayensi ngisho lokho akusho mina. Kuthiwa umuntu wesilisa uma le hormone yakhe yokuvukelwa iphezulu uhehwa umuntu wesifazane onobuso lobudonsekile ukuthe yebo namehlo amakhulu namashiya aphezulu. I think that is why abantu besifazane bethi mabenza i-makeup noma beshutha bathi ngoba basuke bezama ukuthi wena if kuwukuthi le hormone iphezulu kuwena umbone attractive mase wena uba attracted vele nawe kuyena. Okay, but kubalulekile sanazama ukuthi uzi-understande wena nomzimba wakho ukuthi yini esokuyenzeka during that time. Khumbula-ke kunezinye izinto-ke ezingase zenze futhi ukuthi inkanuko yakho manje siyehla besides ukuthi sokuyi-age nokukhula kwakho uwumuntu wesilisa. Okay, kunama-hormones amanye enzakalayo ngesikhathi nithintane nje nomuntu wakho. Khona i-hormone engike ngakhuluma ngayo futhi ngolesine edlule okuthiwa i-dopamine, le hormone eyenza ukuthi uzizwe injabulo. Kuyi-hormone le ekwenza ukuthi uzizwe ukuthi ngiyenzile angathi uwinile, so that if umthinta umuntu wakho uzwa kumnandi. Kube ne-hormone le yokubonda eyenza ukuthi ekuthiwa i-love hormone, oxytocin, le yenza ukuthi umthinta nje umuntu wakho uzwe kumnandi. So uyazi-ke wena if kuwukuthi uyamthinta umuntu wakho ungakuzwa ukuvukela, ungakuzwa ukuba mnandi,
leyo hormone futhi yehlile kuwena, kusho ukuthi awusamfuni umuntu wakho, akusho ukuthi uyagula. Kusho nje ukuthi akuzinakekele wena, ubheke ukuthi mhlawumbe kunama hormones kuwena, umzimba wakho khona into okutshela yona ngumzimba wakho ukuthi kwenzakalani ngaphakathi chemically. Sazi-ke futhi ukuthi as isikhula kunokushintsha yes kwemzimba, umuntu wesifazane uyashintsha umzimba, kushintsha ama-hormones akhe, kukazi uma seya ko-50, if kuwukuthi uyayeka ukudavaza, iyehla nenkanuko. Kodwa if ungazange uze uyeke even if uku-50, aqhubeka nje umzimba wakho ulokhu uyenzile lento. Into eba inkinga uma sufika ko-50, uma ihormone yakho leyesifazane yehla, if wena ugcina bese uyazitshela ukuthi vele sengikhulile akudinge ngiyenze lento, then ngempela nenkanuko iyehla. Kanti kulo wesilisa ezekhula uthola ukuthi sekunezifo ezinye, oshukela, prostate, BP, cholesterol, zonke lezo zinto futhi zizomenza ukuthi yehlike inkanuko kuyena. That is why kubalekile from the age of 40 ukuthi check prostate yakho umuntu wesilisa. And also once kwanento siyenziwe ku-prostate yakho, ngifuna ukukutshela baningi abake beze kumina uthola ukuthi wenziwe operation ku-prostate. Once yenziwe operation ku-prostate, yazi ama-chance mancane ukuthi isebenze kahle induku yakho. Yes, ingasebenza kodwa kufanele kube into ozoyimela leyo ukuthi uziphathe kahle njalo njalo. Kodwa once wane-operation ku-prostate, isikhathi esiningi induku yakho nenkanuko iyehla ekameleni. Nezinye-ke izinto eziyehlisayo-ke inkanuko ekameleni, lifestyle yakho, uphuzo, utshwala, ukubhema, ngoba ukubhema kwenza imithambo yakho ingavuleki, igazi alisakwazi ukugijima, umuntu ohonayo, ungalali kahle, konke lokho kuyayehlisa inkanuko yakho ekameleni. Ne-relationship, kukwenzakalani kubudlelwane bakho, mhlawumbe anithembani, khona owachithela omunye, zonke lezo zinto zizoyehlisa inkanuko kuwena ekameleni. Now bengithi angizibalule nje lezo zinto lezo, namaphilisi eniwadlayo wonke, lalela, wonke amaphilisi owadlayo ay-chronic, ngiyakutshela manje azo-affect umdavazo wakho wonke. Okay, that is why ngistress ukuthi dlulisa isikhashana nje mhlawumbe 6 months uhambe uclean umzimba wakho. Nemshini-ke mina ecleanayo umzimba ukuze ngiclean amaphilisi egazini lakho, ngoba wonke azo-affect anything nje ay-chronic oyidla njalo ay-chemically, iney'nsalela ezisalelayo kumthambo wakho igazi. If sezisalele siziyalisinda igazi, then nemizwa ayisagijimi kahle, so izo-affecta any chronic medication okuwukuthi uyayisebenzisa. Now lokhu bengade ngikukhuluma-ke sithando zami, bengixoxa generally nje ngezinto ezingase zenzeka. So mhlawumbe wena kuyenzeka ukuthi uzothi Dr. Mthembu akunako konke lokho mina, kodwa still imizwa yami yehlile, angithathi amaphilisi, angithathi ama-birth control, angipreventi njalo njalo, kodwa imizwa yami ekameleni angazi ukuthi yini, kade sizwana nomuntu wami kodwa nje imizwa ayikho. Umuntu wami vele nje akangizwe ekameleni, akafiki kuvuthondaba njalo njalo. Ngizonifundisa-ke namhlanje ukuthi uyivusa kanjani inkanuko yakho ekameleni, yini okufanele uyenze ezokusiza ukuthi wena ayivuke inkanuko yakho ekameleni, ukuze umhalela umuntu wakho, ukuze nikwazi ukuthi nibonde kahle nomuntu wakho. Welcome to Medolution Lifestyle Wellness Clinic and Spa, where health is everything. As an integrative medical practice, we offer holistic, individualistic treatments. Each journey begins with a full blood screen and a complete medical examination, followed by a personal treatment program tailored to your unique needs. We also offer a wide range of services including weight loss programs, detox programs, skin and beauty treatments, aesthetics, stress therapy, and lifestyle coaching. We are located at 6 Old Main Road, Bothos Hill, South Africa. Find out more on our website www.medolution.co.za or contact us on 031 765 8475 or send us an email at info@medolution.co.za. We are open Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. and Saturday from 8 a.m. to 1 p.m. Okay. Alright, ke sithando zami, yebo inkanuko yakho ziningi izinto eziyakhayo neziyiphulayo neziyishaphayo inkanuko yakho. Inkanuko yakho iyakwazi ukuthi sometimes yakhiwe indlela owakhula ngayo, i-background yakho.
Inkanuko yakho iyakwazi ukuthi futhi yakhiwe ama-past experienceni kwi-relationship yakho edlulile. Ukhule kanjani ngesikhathi ukhula, wahlukumezeka, wadlwengulwa, wakhula kumndeni wawuvalelwa khona, wawushaywa usayingane, wawupanishwa usayingane. Konke lokho kunomthelela ukuthi wena uma usumdala inkanuko yobumnandi uyizwa kanjani. Kanti futhi ne-background ye-culture esikhule kuyona nayo futhi idlala indima, ngoba khumbula ukuthi kakhulukazi thina sabantu sikhuliswe kumphakathi lapho inkanuko nokukhuluma ngomdavazo nento zecansi kuyinto eyayidicilelwa phansi, kuba ngathi awuhloniphi, kuba ngathi ukhuluma imikhuba. Konke lokho kudala engqondweni yakho as usakhula usayingane ibona ngathi kufanele uzinyeze ngento yomdavazo. Kanti iqiniso yileli, umdavazo is part of impilo. So uyabona nawe usukhulile ukuthi hayibo umdavazo uyakwazi ukuthi uyone impilo yakho if ukuthi wena awukwazi ukukhuluma kahle, awukwazi ukuthi ukhulume ngesidingo zakho, ukhulume nomuntu wakho kahle ngendlela, but also if ukuthi wena awukwazi ukuthi udavaze. Okay, now ngizongena kona-ke lokho sithandwa zami, kuze namhlanje ngifuna ukuthi lokho obukufundisiwe wena ezukhula, ngoba even nengane kunomuntu othola ukuthi uthe kade ekhula, wakhula kwi-environment mhlawumbe lapho a-experience ukuhlukumezeka, or mhlawumbe abazali bakhe or nomndeni wakhe wangamnaki. Yonke lonto yenza into ethize ukuthi lo muntu uthi uma esenawe esithandana nawe uba uhlobo olunjani lo muntu, uba umuntu ozonjalo efuna ukukufaka ekhoneni ukuphi, kanti lo muntu indlela akhula ngayo yena wekade efakwe ekhoneni ngaleyo ndlela. Omunye uthola ukuthi wahlukumezeka ngendlela akhula ngayo, manje naye usezohlukumeza wena. Omunye engafuni akugcinezele imizwa yakhe yocansi, kanti indlela yena wekade ekhuliswe ngayo. So namhlanje ngiyafisa ukuthi ngikufundise sithandwa sami ukuthi wena-ke manje msalofiko ngithi namhlanje ngifuna ukuthola ispace sakho wena uwedwa, your own sacred space, where you finding yourself, ukuthi wena uwuwe yini le ekuthena on. Wena uwuwe, if wenza umdavazo yini le oyelayo kumdavazo. Angikhulumi ngento e-physical sithandwa sami, ngisho into e-emotional, ngoba inkanuko is into emotionally, inkanuko iyinto futhi e-psychological. Okay, ngoba kade ngikhuluma ngama-hormones nje, ama-hormones lawo avuka ngenxa yokuthi ahamba aye kwingqondo, kunephathi engqondweni yakho ekutshelayo ukuthi manje mzimba akwenzeki ukuthi, okusho ukuthi izinto ezenzeka engqondweni ziya-affecta kakhulu inkanuko yakho. Okay, so as ngizongena kule exercise ukukufundisa, ngifuna ukuthi thole i-sacred space sakho nje uwedwa, ukwazi ukuthi urelaxe. Sizokwenza ama-breathing exercise njengoba senza last time. Ngifuna ube wedwa, urelaxe, uthole indawo ezokwenza nje ukuthi uzibone ukuthi usafe. Ufuna indawo le uzofila khona safe, ungathuki ukuthi khona ozongena, ukhiye iminyango if needs be. Okay, ukube uwe nje on your own. And before you start, ngifuna ukuthi qala nje uzophefumula nje kabili, ke sirelaxise umzimba. Khumbula-ke ukuthi as uphefumula udonsa umoya, akudingi ukuthi uhambe nge-rhythm yami kuphela nje wena. Ngifuna ulalela ivoice yami as ngiqhubeka ngikhuluma, ngizofuna ukuthi ulalela ivoice yami, uphefumule ngepace yakho, lokhu okuhambisana nomzimba wakho. Nami ngizobe ngenza while wenza, so ngizobe ngiyenza le exercise nginawe, but khumbula ukuthi ngizobe ngikhuluma mina in between. Ungawubambi umphefumulo wakho ngoba uthi mina ngiyakhuluma. Qhubeka nje wena udonsa umoya through emakhala akho, ukhiphe ngomlomo wakho as ukhuluma mina, as ungilalele, as ulalela ivoice, kuze umzimba wakho kube iwona uzokwazi uconnect nayo yonke into engizoba ngisho. Okay, all right, now I want you to take a nice comfortable seat position. Ungacross imlenze. If ukuthanda izandla zakho uzibeke phezu kwamathanga akho, okay, or uzibeke noma ilaphi nje lo uzozilengisa khona uzokwazi ukuthi uzorelaxa khona. Okay,
And as uzophefumula, ngizofuna ukuthi as udonsa umoya, mhlambe udonse ungawusheshisi. Take your time, okay? You are connecting with yourself manje, okay? As uzophefumula, ngifuna udonsa umoya, mhlambe uzubaleka yi4 la kuthi udonsile umoya. Maso ubambe kancane uzwe umoya ungena ngaphakathi kuwena emzimbeni. And ngesikhathi udonsa umoya wakho sithando sami, ngifuna ukuzwe lo moya angathi ukubanda, ukuphola okuzongena, uzwe ngathi uyangena emzimbeni wakho, esifubeni angathi ugijima ngegazi lakho, yonke indawo le ngizobe ngikuthumela khona, ukuze uyongena khona. As uyongena kuleyo ndawo, ngifisa kuba ngathi futhi uyiso, uyabuka ukuthi kwenzakalani emzimbeni wakho lapho. And lo moya as ungena kuba ngathi uyovundulula, uyakuthatha lokho kusinda, uma kunokusinda ngesikhathi uphefumula ukukhipha, uyakukhipha lokho kulapho kuleyo ndawo, mase wena umzimba wakho uyarelaxa. Okay? Bokuyi-instruction ke leyo. So sizoqala-ke sithando sami. Okay? Sokuqala siqala siphefumule, sidonse, sirelaxa nje, sokuphefumula kabili, qala sirelaxe. Relaxa, uvala amehlo akho, uye noma ilaphi lo ubona khona ngokwengqondo ukuthi indawo lo ufila khona safe and indawo ekurelaxisayo, okay? And as you take a nice deep breath in, and urelaxe amagxalaba, umlomo wakho, uvule umlomo, uphefumule out. And as udonsa umoya, ukhipha, yizwa angathi wonke umzimba wakho ngesikhathi ukhipha umoya, uzwa ngathi uyaphantsha nje isondo, umzimba wakho wonke uyadedela, uyarelaxa. Okay? Ngifuna siphinde futhi deep breath in through ikhala. And then uzwe umoya wehle emzimbeni wakho, relax amagxalaba, amahlombe. Ukhiphe umoya wakho as you relax umzimba wakho wonke. And manje ngifuna ukustretch nje. Stretch umqalo wakho, stretch amahlombe akho. And as ukwenza lokho uyaqhubeka uyaphefumula nje, uyaphefumula and uyarelaxa. And ukwenza lokho nje uyaconnecta nomzimba wakho ngoba uzizwa ngathi uwena ugijima phakathi kwemithambo yakho and uyarelaxa umzimba wakho. Okay? Manje ngizofuna sophefumulela endaweni ezintathu kuphela. Isifuba, isisu kanye nentomzodwa noma uvusumuzi wakho. Okay? Nice deep breath in through the chest, and as udonsa uthinte ubeke isandla kwisifuba sakho, as uphefumula out uzwe isandla sakho sehla nesifuba sakho sehla, and now uyarelaxa. And I want you to take one deep breath in. Siyakuphi manje? Siyakwisisu sakho. Okay? Nice deep breath in. Moya usesiswini sakho, sibambe isisu and relax. As ukwenza lokho, uyazizwa ukuthi umzimba wakho suba easy, uba light umzimba wakho. Kuba ngathi njena uyibheluni, uyiphepha, ulula. Umzimba wakho uyafloata nje, uwavalile njalo amehlo. Uyarelaxa nje, uyaqhubeka, uyaphefumula, uyarelaxa umzimba wakho. And manje sithando sami, ngifuna uzophefumula. Uphefumula kwakho uya kwisitho sakho, uya kuntomzodwa wakho, uya kuvusumuzi wakho. Okay? As udonsa umoya, uzwe umoya ugcwala kwisitho sakho, and as ulapho umoya ungawudedeli, uvele ubambe, minca, kuba ngathi ubamba lo moya. And ngesikhathi ubamba lo moya kube ngathi uyavuka untomzodwa wakho, kube ngathi uyavuka uvusumuzi wakho, and breathe out. Funa siphinde futhi senze the same. Breathe in, uhambe uye kwisitho sakho, ubambe uminca, kube ngathi uyavuka, base uyawukhipha umoya wakho. Now sithando sami, ungavula amehlo,
Saqhubeka usavalile amehlo, kodwa manje umzimba wakho wonke urelaxile, kodwa untongozodwa wakho noma uvusumuzi wakho uvukile. Mhlawumbe if ungase umejine nje umbala othize, mhlawumbe uyigolide, mhlawumbe ukhanya njengelanga, mhlawumbe u-orange, mhlawumbe ubovu umbala wakhe, ubona ngathi umlilo lapha enzansi kuwena, okay? And as ulapho sithando sami wedwa njalo lapho, uyaqhubeka uyaphefumula in and out. Qhubeka nje ulapho, umoment uyazizwa uphakathi emzimbeni wakho. And as ulapho sithando sami, ngiyafisa ukuthi uqale as ufila umzimba wakho, ngifuna ukumema ukuthi-ke manje awuke engqondweni yakho uke uzibone angathi wenza umdavazo, kodwa lo mdavazo owenzayo umdavazo okuyona omnandi kunayo yonke imidavazo wakwayenza emhlabeni. Mhlawumbe uyawukhumbula lowo mdavazo, uyalikhumbula ilanga, or umdavazo ofisayo nomuntu ofisayo. Ngifisa uzibone ngemehlo engqondo akho, ngifisa uzibone ukuwona lowo mdavazo loyo, ezuvala amehlo akho, uyibone leyo experience, uyibona yenzeka lento ukuthi nansi lento uyamdavaza lo muntu wakho, kube lo mdavazo omnandi. Bona lo wazi ukuthi uvela uvusa imizwa yakho ngokushesha, uvela wenza ukuthi inhliziyo ishaya udambayi, umlomo wakho ugcwala amathe, owenza ukuthi umzimba wakho ugcwala ugesi, kube mnandi ngesikhathi sonke. Yonke into oyenzayo as umfenda umuntu wakho, uyayizwa yonke lento, uyayibuka ngamehlo engqondo iyenzeka kuwena. And ngoba imovie yakho le, ngifuna kube wena ozodecide ukuthi ezikwenzeka kule ndawo kunjani, ugqokeni. Uma kuwukuthi ugqokile, lo muntu wakho yena naye ugqokeni, unjani, umthinta kuphi, umthinta izinqa, umthinta amabele, i-pace nifendana kanjani, i-position wena uyakhayo leyo position. Mhlawumbe ukufenda nice and slow, mhlawumbe uyakusheshisa. Yonke into wena uzo-imaginayo leyo nto ngoba ubuka imovie yakho or uphakathi kwemovie yakho yomdavazo omnandi kunayo yonke imidavazo owakwayenza, okay? As uqhubeka ukuyona le movie yakho, uya-experience lo mdavazo, uyayizwa le feeling ukuthi nale feeling oyizwayo ngaphakathi as uzwa lo mdavazo omnandi. Ngifisa ukuthi uyibuke le feeling, kuba ngathi uyathula uyayibuka, iyini le feeling, uzibuze yona, yini le feeling engizwayo ngaphakathi as ngimdavaza lo muntu, as ngizwa lo mdavazo omnandi ngale ndlela okuwukuthi angikaze ngikuzwe lo mdavazo onjena. As uyibuka le experience yakho yalo mdavazo, ngifisa ukuthi ngizokubuza imibuzo kuwena ozoziphendula wena ukuthi yini lo izwayo, yini le feeling eyenza ukuthi lo mdavazo owenzayo ngalesikhathi nalo muntu kule ndawo oyichuze wena, ukuthi ibe lo mdavazo othi wena umdavazo which is the best you've ever had. Yini le feeling oyizwayo enhlizweni yakho, okay? Mhlawumbe uzwa angathi ngiyathandwa, mhlawumbe uzwa angathi ngikhululekile, ngifree, mhlawumbe uzwa angathi lo muntu uyangidinga nami ngiyamdinga, mhlawumbe uzwa angathi lo muntu ngi-precious kuyena, ngintandokazi, ngigugu lalo muntu, yiyo lento engizwayo as ngilala naye, as ngidavazana naye, as ngizwa lobu mnandi. Or mhlawumbe uzwa ngathi nginakekelekile, I'm cared for. Lo muntu noma engibamba engibuka emahlweni, ngiyambona uthando lwakhe, ngiyathandwa la, ngiya-appreciate-wa la, ngiyadingwa lana, ngi-powerful lana, mina odecidayo ukuthi kwenzakalani, or ngiyenziwa, lo muntu ngenza noma yini, ngiyathanda ngendlela angi-enjoya ngayo, ngithanda ngendlela angibuka ngayo, engibonisayo ukuthi ngimnandi kuyena, ngithanda ngendlela angibamba ngayo ukuthi ungibamba njengento ayidingayo kakhulu. Yini le feeling wena sithandwa sami, njengoba uyibuka le movie yakho, yini le feeling
oyizwayo emnandi ngalendlela. Mhlambe ifeeling yokuthi uzizwa ngathi uyaganga. Kumnandi lokho. Uzizwa ngathi une-adventure. Uzizwa ngathi wenza into ongakaze uzuyenze before. Uzwa ukugijima kwegazi lakho angathi uyaconnecta nalo muntu. Uzwa ngathi lo muntu lo uyaku-understanda, niyazwana naye, niyaconnectana naye. Yini lento wena oyizwayo njengoba nidavazana nalo muntu wakho? Kune-feeling oyizwayo. Mhlambe uzwa ngathi lo muntu uyaku-celebrate, jabulele lo muntu nalento ayizayo, nawe uyayijabulela lento oyizwayo ngalo muntu. Or mhlambe uzizwa ngathi uthobekile, ubona ngathi lo muntu ukuphatha njengeqanda. Or mhlambe uzizwa angathi uhloniphekile, uzwa ngathi lo muntu lo noma yini oyenzayo uyakuhlonipha, uyokukhothamela lo muntu. Yini le wena ngesikhathi unalo muntu odavazana naye engqondweni yakho? Okay, yini le feeling oyizwayo? Yini le feeling oyithandayo ngaye? Mhlambe futhi kungenzeka ukuthi kube yi-feeling yokuthi uzizwa wena ngathi lo muntu ufuna ukuzwa ngathi uyakuhlukumeza. Khona abantu abanjalo, ufuna ukuzizwa ngathi wena ophethe, angathi wena in control, noma ufuna wena okwenziwa. Khona i-feeling oyizwayo noyibonayo ngesikhathi udavaza nalo muntu, noma i-feeling yokuthembeka yokuthi kumnandi ngoba lo muntu ngiyamazi ungowami, akayena womunye umuntu. Kumnandi ukuthi ngilala nomuntu olala nami kuphela. Ikhona i-feeling, sithandwa sami, oyizwayo each time wena uyibuka le movie yakho okuyiyona i-movie yomdavazo ongakaze uzuzwe before, noma umdavazo owakwawenza owawumnandi kunayo yonke imidavazo. Yini leyo feeling owayizwa? And ngifuna ukuthi uyikhumbule leyo nto, and as usalapho uyicabanga lento, sithando sami, I want you ukuthi ukuyibuke nje le feeling, ukuthi nansi le feeling engizwayo. Mhlampe kuwena i-feeling yokuthi uyathandwa. Lo muntu uthi noma ekubambe ekubheke emahlweni oze ukuthi wazwa ngithanda lo muntu, uthanda mina ngedwa. Mhlambe yiyo leyo feeling. Awukuyibheke nje leyo feeling ukuthi kuwena as uyizwa le feeling, i-feeling mhlampe yendlela akufenda ngayo, yendlela akubuka ngayo, yendawo okuyona. Iyini le feeling? Yakhiwa yini le feeling? Yakhiwa ukuthi uyamthemba lo muntu, yakhiwa ukuthi lo muntu une-history naye, nesikhathi naye. Yakhiwa yini le feeling lo oyizwayo wena ngesikhathi umdavaza lo muntu wakho? And while ulapho, sithando sami, ngifuna ukuthi uthathe one last deep breath in and out. Ngoba ngifuna ubuye manje uphume kuleyo movie yakho. So uyaphuma, suza la kule ndlu yakho lo okhona kuyona. Ngifuna uthathe i-ball pen, ubhale phansi yonke le mizwa oyizwile. Into yakho lesithandwa sami, uyibhale phansi. Yini le mizwa wena oyizwile ngesikhathi kade ukule movie yakho udavaza lo muntu wakho ngendlela yakho okade uthanda ngayo, ngepace yakho? Ubhale konke lapho phansi. Bokwenzakalani? Yini ipace ekade yenzeka? Iposition ekade niyenza yini? Yini imizwa wena oyizwe uyimnandi, ikunikeza ugosololo ngaphakathi kuwena, ingoba uzweni nale connection oyenzile nalo muntu obukade udavazana naye? Ngoba sithandwa sami, leyo feeling, lo mizwa ozothuma uyibhala phansi, okuyiyona oyizwile wena ngesikhathi ukuleyo movie yakho, iyona into osuke uyifuna wena evusa inkanuko yakho ekameleni. So meaning nakwi-relationship yakho, if azikho izinto eziyingqinamba zokuthi uyifile leyo feeling, usuyazi ukuthi yini i-feeling enizozama ukuthi niyakhe nomuntu wakho. Kodwa if kuwukuthi mhlawumbe wena uthe kade udavaza wafila angathi into ekwenze yamnandi kakhulu ingoba lo muntu umthembile, kanti kwi-relationship yakho awumthembile lo muntu onaye, leyo nto isho ukuthi khulumani nomuntu wakho.
mhlawumbe khona wawukade unaye owenza into kuwena engathembekile wakujolela, manje awusakwazi ukuconnecta ngokuthembeka nalo muntu onayo. It means sithandwa sami, vuka, zilungise, hila kuwena entweni owadlula kuyona kuze ukwazi ukuthi uconnecte kabusha nalo muntu lo onayo, because umdavazo is not just physical. Umdavazo is not just mental. Umdavazo is spiritual. It's a connection of your soul, of your past, of your history, but more, umdavazo, i-connection yawo is something that you can make and you can reconnect. Sandra Sami. Okay. Okay, that was intimate. Okay? And khumbula, njengoba kade ulapho nami bengilapho nawe. Okay? Connecting with you, helping you as energy yami bengisenda kuwena ukuthi uconnecte nemovie yakho. Bengikhona nami lapho sithandwa zami. So, ngiyafisa ukuthi la ukhona senda lapho ku-comment ungitshela ukuthi wena yini le feeling oyitholile, ibithini leyo feeling, ngoba ngizobe nginiphendula kuma-comments ngisho ukuthi mhlambe sinabo ukuthi wena muthole leyo feeling kusho ukuthi ngempilo yakho, kusho ukuthi. So, sithandwa zami, sendana ama-comment, yini feeling wena oyitholile, yini feeling oyizwile ekwenze ukuthi ubuze ukuthi why do I want to have sex? What feeling do I want to feel? Not lapha kuntombi zodwa, but emotionally. Yini le feeling emotionally engisuke ngifuna ukuthi ngiyifeel. So, sithandwa zami, we've come to the end of yet another episode of Sex on Sunday with Dr. Nomcebo Mthembu. That was a beautiful episode. We got intimate, sobabili. We explored ama stages, inkanuko, umdavazo, sangena kuyona inkanuko, kodwa kakhulu ngabalula futhi ukuthi eziphi ezinye izinto ezingase zenze ukuthi inkanuko ingabi khona. Kodwa more, I went intimate with you, sithandwa zami, ngakufundisa ukuthi how, ukuthi wazi ukuthi yini oyinkanukelayo wena if kukuthi wenza umdavazo. So khumbula ke sithandwa zami, ungakhohlwa ukuthi njalo uconnecte nentombi zodwa wakho, uconnecte novusumuzi wakho, qhubeke wenza those breathing exercises engikufundise wona, ngoba iyona indlela yokuthi njalo noma mhlawumbe ube ne-stress emsebenzini wenza lo ma-exercise ukuthi urelax umzimba wakho kuze uvuse untombi zodwa wakho, uvuse uvusumuzi wakho, ngoba kule platform siyayakha imizi. Yes, siyayivusa imizi, kodwa more sakha wena ukuthi uzazi wena, sakha wena kubudlelwano bakho, and we are building a whole nation, one mdavazo at a time. I am Dr. Nomcebo Mthembu. Remember to follow, to like, so subscribe, please. And like, so that no YouTube is okwazi ukuthi you like this content. Bangayicimi, bangayivali. Like all the time, like is Tanazami. So see you next week on Sex Talk with Dr. Nomcebo Mthembu. It was beautiful. It was wild. It was intimate. Good night. Welcome to Medillusion Lifestyle Wellness Clinic and Spa, where health is everything. As an integrative medical practice, we offer holistic, individualistic treatments. Each journey begins with a full blood screen and a complete medical examination, followed by a personal treatment program tailored to your unique needs. We also offer a wide range of services including weight loss programs, detox programs, skin and beauty treatments, aesthetics, stress therapy, and lifestyle coaching. We are located at 6 Old Main Road, Bothos Hill, South Africa. Find out more on our website www.medillusion.co.za or contact us on 031 765 8475 or send us an email at info@medillusion.co.za. We are open Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. and Saturday from 8 a.m. to 1 p.m.